ngasho umthandazo omncane ngathi uNkulunkulu namhlanje uzuke nami. Ngikwazi ukuthi kuzokwenzakalani, angikwazi engizokwenza, angikwazi okuzokwenzeka kumina, kodwa ngicela uzule nami. Ngizwe ukuthi ngithini? Hayi ngizwe impela manje ukuthi sebeya ngabo uvuthondaba manje, uyabona? Hayi bese ngiphuma. Ngathi mangiphuma into yokuqala nemfowethu. Yabona mfethu ngangakaze nomfazi wami ngamudla ngimbhekisele emuva. Ngafica bedlana njengezitho. Ngizwe ukuthi ngithini? Into engangakaze ngiyenze mfowethu. Abangiboni futhi indoda le ubhekele balandelana ngemuva. Cha, kushuthi njengoba bengisanitshela ke, uyabona lento nje engihleze ngitshela abantu. Uyabona nje lento enzeke ekukhanyile. Ngangimtshelile mina ukuthi umfazi akafundiswa. Ngabona ngami mina. Yabo, ibhadi ke ngoba phela umuntu useshonile ngeke sisalo sikhuluma kakhulu, kodwa nje ukuthi uyibulalela umuntu wesifazana akukho right. Akukho, mina ngabona ngami mina. Uyabona ngangidrive imoto. Mangithwana nalomuntu wesifazane. Bese ngithi sikhuluma nje nakusho ukuthi asizwana, ngithi mina kuyena ayi okungcono ngoba wena ikhanda lakho lilula. Hamba esikoleni ngoba impilo yaseTexini mina ngiyayazi ukuthi injani. Impilo yaseTexini mawuqosha uphe umsebenzi uphilile akukho ukuthi mhlambe kunempesheni kunani. Futhi nje ke enye into enhle uma wena uhamba uyofunda noma ngaba nengane emakhohleli ingane uzokhohlela ingane engenayo imali, kanti uma ususebenza kunama medical kunayo yonke into. Ayathi baba uyakhuluma hawo ngokhe matric wakhe vele epase kahle, ngithi mina yazini akahambeke eyofunda eyokwenza inursing. Hayi nangempela lo mfazi ke ahambe eyokwenza inursing, mina ngiqhubeka kanje ngiyashayela la ngangihamba imoto kaduma kude, ngithatha ingane kephi ematematolo ziyapi ziyembulwane. Hayi sihambe isikhathi kanti ngizowa nengane nemoto emadrayini kwakhe ngicela imoto lengihamba ngayo emadrayini. Ngaphuka imbambo nomlenze lo okuphukile. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani kuba ngapha phama sengiphaphama eMaritzburg, kunesibhedlela eseMaritzburg okuthiwa iseGrace. Ngizwe ukuthi ngithini? Kusho ukuthi ke mangiphaphama lapha eGrace ngiphaphama sengiseGrace. Umqondo nje lapho usathe ukuthi angazi ukuthi kwenza ke mangithi ngiyabuka la ngiyabona usho umuntu ushuthe kunesikhathi ngihlelile ngoba ngiyabona kunezimbali ezibekiwe la amakhadi impilo kushuthi wenza isilungu manje uyangifisela ukuthi ngilulame. Uyabona lento? Hayi nangempela akayafike futhi naye awajabula ukuthi sengivukile ini. Yabona? Hayi uloyifika ke njalo ke kusho nodokotela ndibathi hayi ngisazoke ngihlale. Uloyifike ngivakashela. Kodwa into engayiqaphela njalo mefikile kwangenzeka nangikuthi ukuthi bakudischarge nini. Hayi belo efika indaba izokunakalaphi uma kuzofika abantu uduma kude. Ngizwe ukuthi ngithini? Athi uduma kude eyimfowethu. Hayi mani kulo kwakwehlela bese silo nathi nje singasazi ukuthi manje senzeni, sengisaba ngisho ukudlula ngakwakho manje ngithi mina yini. Athi mfowethu ayi angazi ukuthi noma ngitshele yini, bese ngibona ukuthi khona kufihlayo. Ngangilele ngavuka ngahlala ngisinqa kathi uduma kude khuluma kwenze njani. Kathi mfowethu uyabona lento engiyibona lapha izinto zomuza zikhulunywa, kodwa into engizwisa ubuhlungu nami ngoba ngiyindoda. Lento ngizothula nami yenzeke kumina abantu bese bengifihlela. Kungcono ngitshele bese kuba kuwo. Bithi mina yini? Athi umfazi wakho uyajola. Athi nginendoda lapha nasekuyikwayo isikiphume iqoqe singaki isikhibika iqembile kwesinehla iphuziti ebaleni izulazule ngathi semzini wayo. Uyazi lapho ngangigula kodwa sengizwa nami ukuthi cha. Hayi sengiyaphola manje. Kodwa ngaphelwa manje ngagula kakhulu. Ngikhumbula kahle intambama kwakhona wathi mabezongichecka la bengifaka iBP wazi wabuza ulokhuzana udokotela wathi wopheka ifayilini wathi ubani umuntu obela lo muntu angisamfuna ezela yini kuncede khambe lo muntu unyukulo iBP kangaka yini la kwenzayo uyakusabiso wathi ethi mina hayi aphilo udokotela. Hayi ke kusho ukuthi ke wena mfowethu anokhuza
Sengitshelile kuduma ukuthi uqhala umfazi uyajola kanje hayi ngihlala insuku efika lo mfazi yini kanjani right angiqabule ngithulele nje ngikhumbula kahle kwakulisibili efikile sengizwile mina ukuthi ngolesihlanu bazongidischarge mangifika lapha nathi ulo kulomfazi abuze ukuthi hayi ba discharge nini wathini ngavele ngakula kuhla kakhulu no ngiyakhola kumsikazi mangifa bhekele ingane zami athi hayi bo yimbaba ungakhuluma abantu la uzosinda wena ngenzela nje ukuthi manje angane wecabanga ukuthi kanjani ve aphume nje emqondo ukuthi ngizophuma anytime soon angezi ukuthi ngithini hayi ahambe hayi kufike ke nangempela usuku lo ukuthi ngiyadischarge ngolesihlanu hayi nangempela hayi hambe mangiphuma eMaritzburg ngangingenamisho imali yokugibela ngenhlanhla kanti ngizofika imoto kaBhutumusa uNtrompisi yayilayisha lapha eMasukwane ngithi hayi ngibele kulapho hayi fike ngibekela eMdlovane mangifika eMdlovane kumele ngoba sase ngithuthile embulwane sengakhe eMatimatoto hayi athi mina ngibele imoto yapi embulwane ngayigibelisa eMatimatoto ngiyaphi ngiyofuna isibhamu ekhaya hayi ngifike ngithatha isibhamu lapha hayi ekhaya hawini kwathi ngithi hayi ngafunda ngilongixoxa nabintini ngoba umoya wami uvela ungekho right hayi ngihambeke bethi hayi usase kuseni sizovuka ke sizobheka hayi nebala ke nami ke ngihambeke mangifika lapha phethe vele nginawo ukhiya wami spend ngivule into yokuqala engayinothisa mangingena endlini hawo ngena endlini isetup yasendlini ngathi akusekhona la ngishiye kukhona mangibhekana la impahla ngangithi ngifuna ukushintsha impahla zami ngiyiboni sasisakha-ke nje laphana ngoba ngikhumbula kahle ibathroom yayingasebenzi yabona hayi manje ngithi ngiyabheka into zami angiboni ngisho lutho kwami ayibo ngithi ngibona ngangibona usize ongaka kwesicathula nganoma kwaku12 noma kwaku11 yini ithiwe madada ayingithule mangithi ngiya kule bathroom leli ethe isakhiwa ngafica oplastiki ababili yabona oplastic lami bokufaka udoti lwakamasipala babegcwele khona impahla zami zilapho hayi kuthule mshaka hayi isikhathi ihambe zathi ikhathi mazithi la ngo7 sekunyama bese ngithi angicime ngingakhanyisi ngicime nje bese ngikhiyele ngaphakathi ukhiye bese ngokukhipha hayi ngokukhiphe nangempela ukhiye mase ngokukhiphile ukhiye ngihlale nje funa ngisana ngesikhathi eside kakhulu ngicabanga nje kwaba u15 minutes yabo awu izimoto athi imoto iyaduma hayi bese ngiyapi ngiya kule bathroom esakhiwa la sekubekwe khona impahla zami zawumfunzana hlale khona yabona toqale ngayinothisa ngezwe icapha lize ngoba kwaqale kwathi bo hayi babili labantu nomi kanjani thula hayi la ngempela ngezwe bangena nje baxoxa kumnandi bahlala ngendlini athi lo mana imali mangencane ngizino ngazi ukuthi 18 how ima how ngezwe ukuthi babhudubezana manje abebhudukezana khona lapho how ngezwe lokhu kwami sekukhanisa komzana uyabona umlenze lo wawungathi usewuphulile kanti mhlupho ungakaphuli ngawuzoqamba kakhulu lapho isibhamu sengisibambe kanje ngasho umthandazo omncane ngathi uNkulunkulu namhlanje uzuke nami angikwazi ukuthi kuzokwenzakalani angikwazi ngizokwenza angikwazi okuzokwenzeka kumina kodwa ngicela uzule nami ngibizwa ukuthi ngithini hayi ayizwe impela manje ukuthi sebeya ngabe uvutho ndaba manje uyabona ayibese ngiphuma ngathi man phuma into yokuqala nje into yokuqala nemfowethu yabona impethu ngangakaze mina umfazi wami ngamudla ngimbhekisele emuva ngafica bedlana njengezivyo ngizwe ukuthi ngithini into engangakaze ngiyenze mfowethu abangiboni futhi indoda le ubhekele balandelana ngemuva ngizwe ukuthi into engangakaze ngiyenze hey mfowethu thula kusho ukuthi asindeke uyabona umuntu
kwesinye isikhathi noma engakuboni umuntu udalwe ngokuthi uyazi ukuthi uyamfila ngisho umuntu esemva kwakho noma engakuboni ngendlela umuntu adalwe ngayo. Ngicabanga le ndoda ngoba ngayibona seyiphenduka, mayiphenduka ithuke nami ngisayibona kanti le ndoda ngiyayazi. Le ndoda mina ngangazi ukuthi isihlobo sakhe ngoba nje wa-introduce kumina, hawu nami sengiyibiza ngosibali, sasike sithi noma sihlangane kube kuhle kube ndiya manginemali ayi ngithi ubambela qina Sibali, mhlawumbe ngizomthengela ibhodlela noma ngithi 100 rand ngithe uyobona Sibali. Hawu kanti yona ndoda le, hawu lapho sebuqanda indoda ephansi ngamadolo yaxolisa umfazi akazi wayeka athwala izandla antante ngendlu yonke angazi manje ukuthi uzokwenza njani. Mangithi ngiyayibuka le ndoda le, mangithi ngiyanibona uholokoqo lolwalo kanti wemadoda ngafuthi angangiqala ukubona into engakaya. Cabanga lesikhathi umuntu usethukile ngisho ukuthuka lento yakhe vele seyilele, kodwa mangithi into engangacasulwa yiyo. Ngangiphethe isibhamu sasilayisha inhlamvu esu6. Sasilayisha inhlamvu, kwangiphethe inhlamvu esu6 njalo. Ngangiphethe 16 liseline inhlamvu esu6 ngangafica ngalo bafana babelenzeli lapha ekhaya. Hayi ngamshaza zaphela. Mangumshaza zaphela ngokucasuka ngentukuthelo noma esefile ngimphisheza ngathi isibhamu ngimphisheza uyakhala njalo lo. Uyabona kwakunomkhonto owawulapha ngemumva endlini lapha phezulu ngakodro, ngabuya nawo wathi mate ngomshaya ngembebo la nanomoya esaqulekile umoya njani, ngathatha umkhonto ngobala kuye ngaphansi waye sokuphuma la angizwe ukuthi ngithini. Hayi ke kanti makusenjalo kanti kuduma kude kwenzeka lezi idumo umuntu usezwile ukuthi la hayi sho nawe ngicane nje ngoba wayazi ukuthi futhi ngifikile nawo sengithiphile, wayehlele secuphile ngoba ngisho ukuthi kwenzeka yonke nje lento le useyezwe ukuthi kwenzakalani, kodwa manje akanayo ishow noma mhlambe yimo odubulayo noma yimo oduthulwayo ngoba wengazi noma le ndoda iyahloma noma ihlomi yini, and usezwa kukhala nomfazi. Uyayibona ngoba waqala wakhala umfazi. Hayi ukusho uduma kude na athathe ngokuthuka afonele isilungu uduma kude. Hawu uma ude mayifonela isilungu nami ngiphume lapha mangisantanta egcekeni ikhanda seliyaduma ke manje angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngisacabanga amaqhinga ukuthi ngenze njani, ngiyoyinikela emaphoyiseni or ngimba umgodi ngibaqhimbela abantu. Hawu kuthi kusendalo uqhamuka uduma kude ethi mfowethu kunjani, lithi phakanda uyaphila, athi hayi bungithi hayi uzongibonisa endlini. Wathi mayengena ngamuzwa kwancinciza wathi macingwane wenzeni. Sithe senjalo kwaqhamuka imoto ngathi mina mhlambe lo yamuntu uzosiza, wathi duma ukuthi cha le moto ibona amaphoyisa. Hawu abe ngithatha njalo kwamaphoyisa ngabushwa kanjalo kanti ngizofika phi ngayeMdlovane. Ngalale eMdlova, yes khumbula kahle ngalale eMdlovane iweekend. Ngaze ngayobingelela imantshi kwakulesibili. Imantshi lapha kwaku500 wena imantshi ndilaphana yayikhuluma isiZulu ke le mantshi. Ngoba yazi athi mayifika ayi uma kumshushisa bla ubani bokubani lona sihlangene ngecala lenza ukuthi kwashwa ngavutha amalangapho. Angibuku lokhuzana imantshi. Ethi uyabona ukuthi sesabangani. Ngaleso sikhathi ngangisahlupha kakhulu nje bengiboshwa ngiphuma. Wathi uyabona ukuthi sesabangani. Ngibheke phansi ngithi hayi inkosi yenkantolo. Hayi ke bese besho ukuthi hayi ke ngokuyicala angithi icala what do you call jurisdiction yakhona ukuthi okay mawenzele licala magistrate court ngekwazi ukulilalela kwathiwa liyephi eMaritzburg ke emajajini. Hayi ngahamba ke ngaye eMaritzburg ke manje icala lami seliyaphi seliye emajajini. Ngikhumbula kahle ngathi mangifika nje uqala ngiEstocksini ngafica insizwa zazula ku-35-6 lapho bangaphosisi futhi nje ngoba bengisenje ijonga nje ngisaqoka nje yabona kwakusadlisa lezi igibe kwakuthiwa umselayiza ngangigqoke shona ngigqoke nale no Brentwood ngibe sengizogqoka ngizogqoka iOmega. Wathi ngathi mangingena ngigqokile ngingena nje bangikhumula, wathi omunye esami skipper, wathi omunye nami blue, wathi omunye yami Omega, wathi omunye yami jacket. Ngangigqokile khuzana ijacket kwakusadlisa ama-jacket lawo ama-point. Awu ngabambuka ngamehlo ngababo athi laba bangazi ngizoba phela umlando. Wathi mina wensizwa ubani uthe ufuna ijacket? Akwasukume kuqala ngithi waza uzoyithatha. Wathi hey bethu
noma ngishafite gibela ngincela mgibela bamile manje abangani bakhe abasamlekeleli kamkwasho omunye futhi ngizabe bengahambisani nabo wathi hayi wensizwa yakithi hayi miyeke lo muntu wensizwa yakithi ngoba uyayibona ukuthi ngizombulala wathi miyeke washo mshaya ngambona manje ukuthi hayi useqolekile kasukuma ngabiza umuntu ngathi akeze weskip bonke base behleli phansi bathi cha akekho besasondela kushuthile ndeke lapho ke ayi ke ngihambe ngelelo cala ngilihambe ngilonde ngingaphakathi ngingaphakathi kanti ngizobhayiziswa umunye ujele hayi mangisatokile lapho kusho ukuthi nje bayangibhisuka ke nje amajita wami ngangiphila nawo kanjalo ngalo libandla nje liyafika ngiphatha nezinto eziright lo jele lwada yangibhayiziseke nathi hayi ndoda uyabona la uzobhayiziseka yabona njengoba ndi sewushayele sisiboshwa siyingozi kwasho wacima ini noma ulele kwanjani ungasalali impela nje ulalo benyoni ngoba anything ingenzeka futhi njengoba kufike nezinto zakhe ezikahle ngizokuphathela izinto zakho ngibekele kahle kanti uyangibhayizisa lo muntu izinto zami ngisho imali ngisho yonke into sengiyinikeza yena into enganginikeza zona hawu mangithi ngiyathola lo muntu izinto zami uyangibhayizisa naye uyisigebengu lo jele nje uyabona ukulaba abantu nabo ujele kodwa naye ukuleli iqembu lenombolo uyangizwa ukuthi ngithini hayi ngithole late ukuthi lo muntu uyangidlala lo muntu uyangidlala hayi ke sixabane ke nale ndoda le impela nje kube umsindo ke lapho hayi sixabane ke ngigcine ngimshaya hayi mangimshaya lapho nje kufike ke engaphakathi wemfowethu kwabhala ijele lapha na bethi bayazazi kokukhona ngisha amabhunu lapho ngase ngilwela ukuthi ngoba ngangibona labantu baningi ngiyelo ngathi ngayitshela into ngathi angiwe ngoba mangeke ngahawa la isikole siphumile saputubezana uyabona ngange ngibabuke sengibayekile babodwa ababephukile babodwa abanye amehla emancane abanye bavuvukele kwathiwa lo muntu esiboshwa siyingozi angithathwe ngiswephi kwi-supermarket mami Kokstad yabona ke laphana ke mfowethu boshwe insizwa laphana angifuni ukutshela manga mawulapha nje kusuke kusho ukwazi ukuthi uyingozi kodwa ke laphana into yokuqala engayibona laba bantu baqala bafuna ukubulala umqondo ngoba ukuhlale nje mhlambe period mhlambe ungahlala 2 months or 3 months or more kuya ngokuthi unjani uhlala endaweni yakho umnyama awuboni ngisingalo yakho le ngendlela okuyo awazi noma kusekuseni noma kusebusuku noma ntambama noma kwakumhlakabani noma kwakunjani bakubulala nje umqondo lapho ukuthi uyabona bakubulala nomqondo noma ngabe ucabanga amaqhinga amaphi hayi ngihlalileke lapho nje isikhathi eside kodwa bagcina bengishifta ke lapho ngoba nje mangifika futhi ngaphakathi nje ukuthi nje babona la ukuhlunyelwa sokuyimile ukuthi ngoba ngangumuntu onamakhono ngimbongi khona la mangiyimbongi nginjalo ngineyijumeli lokuzana nezinkulumo ezakhaya ngiyamotivate ngaphakathi uyabona ngagcina nje sengikhonzekile kakhulu hayi babona nomuntu no ngahamba ke ngaya ke encome uyabona so kuningi nje ngingakusho kodwa nje ke angifuni nje ukuthi ngilo ngiyanda kakhulu bekuningi ngisangakusho but into engifuna ukuyisho yabona umfazi akafundisa umfazi ngoba impilo yami yama kakhulu empeni kwalesa sigameko ngoba ngiye ngibuke nje ziningi izinto well ngisazama ukurecover nami ngibe right kodwa ziningi izinto engayiluza ngoba nezingane zami yabona kunezinto engiye ngithi mhlambe kuthiwa bikhulela ziphansi kwesandla somuntu owubala uyabona lonto le so umuntu wesifazana nje ngafunda isifundo mina ngiyabonga namanje